Siyanibingelela ababukeli bethu emakhaya ezikamaskandi EMK. Ungakhohlwa ukusubscribe nokukhomenta kanye nokulike nokushare nje umsebenzi wethu esiwusherayo la ku YouTube. Kukhona ipage elidume kakhulu ekuthiwa ezivuthayo eMaputaland selidlulise izikhalo zabalandeli bekhala ngabaculi abangafakwanga kwimpucuzeko. Okuyicukamelisha imfezi emnyama, ubaba uwashela imhlophe, kanye nomzukulu. Kodwa ke umzukulu ukhona kube nje era kanye nontencane. uMC Tshatha ke udlulise owaziwa ngokuthi naye ungomunye wabahleli bempucuzeko. Udlulise ukuthi nabo abalandeli ababobuza kubaculi ukuthi kungani bengekho kwimpucuzeko. Siyabonga, ningakhohlwa ukusubscribe, ni share ipage lethu, niphinde futhi nikhomente kanye no-like. Sithembe ukuthi kuhlazoba khona mhlawumbe ushintsho ngoba zisakhona izinsuku ezisasele ngaphambi kokuthi kube nempucuzeko. Kanti ke futhi uwashela imhlophe okwamanje akufanele siphawule kakhulu ngaye ngoba khona list esashoda yama legend okungenzeka ukuthi abe khona. Siyabonga.